Iqembu lomkhonto wesizwe ligxeka isenzo se-ANC. Iqembu lomkhonto wesizwe eMosina, eLimpopo, lisola i-African Congress ngokucekela phansi izingqwembe zayo zokhetho endaweni. Izingqwembe eziningi ze-MK ziye zadutshulwa noma zafihla ngezingqwembe zamanye amaqembu. Unobhala we-ANC esifundazweni saseLimpopo, uReuben Madadzi, uzichithile izimangalo ze-MK ezichaza njengamaqhinga afuna ukunakwa. Isikhulu se-MK Party, uCambridge Hlungwane, siphinde sasola abaholi abaqavile be-ANC endaweni yaseMosina ngokuyalela ukuthi kucekelwe phansi izingqwembe zabo. Kuke kwaba nevidiyo yaphambilini yemeya yaseMosina uGodfrey Mawela uqobo ekhuthaza amalungu e-ANC kweminye yemihlangano yawo ezindaweni zasemakhaya ukuthi ashise noma asuse yonke into ehlangene ne-MK ukuhlanganisa noMengameli Jacob Zuma uqobo. Lawo ngamazwi emeya kamasipala waseMosina etshela amalungu e-ANC ukuthi enze lezi zenzo, kuchaza uHlungwane. Khona manjalo, i-Provincial Electoral Officer uKario Mateta uvumile ukuthi basitholile lesi sikhalo. Sitholile nemibiko ngokususa kwezingqwembe. Sicela wazi ukuthi kuyicala ukususa noma ukususa izingqwembe zamaqembu ezepolitiki. Senze izinhlelo ne-SALGA kanye nomasipala. Okufanele sikwenze ukuhlonipha imithetho kamasipala. Alikho iqembu noma umuntu ovunyelwe ukungcolisa noma ukususa izingqwembe zamanye amaqembu, kwengeza uMateta. Ezangalesi sikhathi ubusifundelwa uSinothile wakwaMaphumulo kweNkanyezi.